Namhlanje izwe lingene esigabeni sesine selockdown. Kulesigaba kunemikhakha ethize yomnotho evulile, kepha isebenza ngaphansi kwemigomo eqinile. Ake sibone ukuthi luhambe kanjani lolusuku ezindaweni ezehlukene zezwe. Kulindele ukuthi ikhuphuke imithamo yezimoto emgwaqeni, abezomthetho bazobe benkanisa emgwaqeni ukuqinisekisa ukuthi imithetho emgwaqo iyalandelwa. We've been observing an increase in traffic of people coming from Free State, from the Eastern Cape, but others are using today to go back home. The industries are opening. Kunokukhathazeka ngokuvulwa kwemingcele yesifundazwe. We're kind of mindful that people that are coming from other provinces, there might be men B, meaning that people that are carrying the coronavirus on its own. But what we're trying to encourage on them, once we're here, we're trying to educate them as much as possible. Abashayeli bezimoto bamisiwe ukuqinisekisa ukuthi iyalandelwa imithetho. eThekwini amaphoyisa bephume ngobuningi njengoba elakuleli lingene esigabeni sesine selockdown. Umkhandlu weThekwini nesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yiCovid-19 KwaZulu-Natal njengoba sekunabanye abantu abayishuma batholakala banaleli gciwane. Eqaleni kwaleli sonto bekunongabaza ukuthi leli dolobha lizoya noma cha esigabeni sesine selockdown. Kepha ngemuva kokubanjwa kwezingxoxo nomkhakha wamabhizinisi, idolobha ligcile lithatha isinyathelo sokuya esigabeni sesine. Ukulwisana kahle hlena lesi sifo kudinga bonke abantu behlangane ndawonye, sibonge inhlangano nemabhizinisi ayimele akwazile ukuza phambili athi singangenelela abantu beqhubeke benikeza ama food parcels. Abanye babo nje bade uchaza nje baletheke lama mobile vehicles azosilekelela kakhulu njengeTheku ekutheni kuscreenwe abantu GHI no Nedbank no Spa bahlanganise lo mnikelo loyo. Ekapa izitolo ezidayisa izingubo zobusika zivulile. Kubonakala imiqa emide njengoba izitolo ziqikelele ukugcina imithetho. Uhulumeni wase Western Cape uthi ulangazelele ukuvula umnotho ngokusheshsha. We all want it to be more open, so let's be responsible in the opening up. Otherwise, we're going to be forced to slow it down again. Ngesonto elizayo uhulumeni uzokwenza izincomo zokubukeza imithetho ukuze kuvulwe eminye imikhakha yomnotho. eBloemfontein abagibeli basale dengwane njengoba abashayeli bamatekisi bebengazimisele ukubasiza. Bebethukuthele begane unwabo befuna ukuya ezindaweni abafuna ukuya kuzo. Abanye bebesezikhulumeni zamatekisi kusukela ekuseni. Very frustrated because now I want to go home. So we are here waiting for the minister, and then after that we don't know what's going to happen. Ukusuka kwesinye isifundazwe uya kwesinye kuvumeleke kuze kube olwesine lwesonto elizayo. Abantu abaningi bagqoke izamfonyo njengomyalelo kahulumeni.